Sanibonani, yanibingelele Amanyanda Ntokazi. Ngiyabonga kakhulu ngokungena ekhasini lami, kanti-ke nazi ihamba phambili ngaso lesikhathi. Ungizwe umfoka Mchunu umlando, osevele wayihlaba wayihlikiza indaba kaMavundla noMashezi ukuthi bayathandana laphayana. Uthi nje uMavundla udlala iskeshe kwalona isuitcase leli belikade lihanjiswa, uthi ubesaqhuba sona isikeshe sezincwadi lezi ahlale ezibhala. Lithi-ke ichunu alukho uthando lana, uMavundla nje akaganiwe, akanamfazi. Uthi nje uganwe yizo lezi nsimbi zakhe ahlale eziqukula mihla yonke lena. Nakho-ke ukumotivate abantu, uthi nje kona kwaziyo kodwa umfazi akakabi naye, usadlala ngabantu nje. Lithi-ke ichunu uMavundla udelele kakhulu, wamosha izimali zabantu ebekade bemeseka, ney'nkomo zabantu ebekade belekelela, nakho konke nje abantu abalekelele ngakho bethi baseka into enhle kanti kudlalwa ngabo. Akukho uthando, akukho mushado oyoke ukwenzeke kulaba bobabili. Kanti-ke ngifisa ukwazi wakho ukucabanga lapho comment section ukuthi ngicabanga ngalo lo daba lukangizwe. Sihlangane khona ni benosuku oluhle. Alithi nekusasa elizayo ukuthi kubaluleke kangakanani ukwenza izinto ngokwesintu, kodwa ke into ebuhlungu abayenzayo bagabisela amadlozi oyisemkhulu ngento ngento edingayo. Umavundla akaganiwe, umavundla uganwe izinsimbi lezi ayiqhubula ubusuku nemini, ehambe ejima bese ayahamba eqesha abantu iyalo ke, which is fine. But now awukwazi ukuthi uzofika ngisho inkomo onikezwe yona wakhethiswa ngawuthi idloji isibayini wazi ngathi uthi uya actor. Umavundla noMashudu labathandana hlobo nje abathandani nje hlobo nje uze kuhambe kuyoba. Oh my god, inkomo kuthiwa ikhulume kahle, ikhuluma isense. Mina ngiyena phela angiyena ulayelayi lo kuthiwa lo umuntu ebhosha lo okunjalo ophawula yena konkulu abakhohliwe yonke into serious kuyinto yangaphela. Kuya actwa lapha lo mfana wayeshwa umfana wayeshwa. Ayikho into uMavundla ngifuna ukutshela mina, uyabona lezi iyalo lezi akazale uMavundla sekuyisikhathi ukuthi azale manje ingane, ayiyala ingane zakhe yothi kufika ingane iyalo zobe engasekho kuye esehambe yala bonke abantu la, uyabona. So ke manje ke lento yokudabisela idlozi ingozi leyo ke mina ngishoyo, yokudabisela idlozi ngoba kunezalukazi zalapha kubo kwaMavundla, kunomndeni nabantu who the truth that has not been elingavulelekile iqiniso ukuthi kubona la actor wonke lona ke. So ke indaba ukuthi uMavundla ngaze ngiyena mina akahambe lapho ayeke kubafo abantu bazibengesheni. Nami mase ngenjena angithi uyoba indoda ngelinye langa, uyabona sibizi sizogiya emzini oyisemkhulu angazi ukuthi niyo actors afe. uMavundla ngelinye langa ngesithuke masingathiwa u-actor ukuthi ufile. Umuntu okazi uku-acting into enkulu kangaka wakho komzi khishwe inkomo khishwa amatende. Bilungile lento eyenzela la isikeshe la nomtolo la bebhayiza la sekela mengamelo mabhinqa wazongidakela azongidakela wena. Hawu angibalo lonke amaqoqoqo la ngithi mina sekela bani esekela ba why right khona why right na abe right la beze le maholo manje isondela nangakubo uMavundla esondela closer to home, udonsa insila lapho edlozi. Manje lento ingozi kakhulu. Mina ngelo ngimile nje ngikhanani bafana bami ngani khonkotha nje ngizwa naloko ugqoka iskipha sejeni lamaZulu umlibe unayo enye impahla akazalukhuphuka uqendela hlobo kumile lapho buka nje uthibele inkunzi yamadoda olonyaka udwendo luzobala lapha shemba ngiyazi leyanto intibali umhlaba intibali bazohlulwa ingane behlulwa igitha.